Sanibonani la kuwanisho phakama Mbingelelo sifundo. uQuality umvuka Biyela usegcine evezile kubo. Noma abantu ke beletha ukugxeka okuningi bethi abantu akakhile ugqoka kahle kodwa akakhile kubo. Uvezile umuzwa kubo ke osolundi. Lapho ke eveza nje ukukhala kwakhe ukuthi abantu bakhala ngaye ukuthi akakhile ngani. Ngabe uthini wena umbono wakho umbukeli wethu uma ubona umuzwa waQuality? Asisho ukuthi ugceke kodwa nje ubeke nje umbono wakho uma ubuka leya nsizwa ngoba abaningi bakhala ngokuthi iswenka kakhulu kanti kubo isakha. Sacela nje ushiye umbono wakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa-ke ukulike nokukhomenta nokusubscribe. Siyabonga. Ya. Awu mina abantu benhle i24 sehlile wethu sehlile bizoqhwela bangakini bezofuza ekhaya. Uzobona bona mawahlola ukuthi ishiye phansi uthatha u-left uthatha u-right uzobona uma uzophishi nje uzobona ungana kodwa uzobona uzobona ngazi kunjani njani ethu ekhaya ngazi ukwakha kunjani njani busy kanjani iDecember ukuswenka ngazi kuningi bakhulu babantu. Angabe ngiyolunga ngoshaya insonga ngengeza